siswami ngabe iqiniso umalume ulala nawe. Ebiqiniso. Wayiqala kanjani lena? Waqala ngokuthi angithume ama-Friday, asita ngabe ngomthengela ama-drink, ngibuye ngizolanda imali endlini. So waqala kanjalo futhi kwangekho nje mnandi. Cha, bathi ngingatsheli umuntu nje ngibala umlomo. Kwasho umalume ukuthi ungatsheli umuntu? Yebo. Awu siyami. Manje maniqeda ukwenza lento le ukunikana. Ujalo unginikeza imali u-R20. Malini? U-R20. Ujalo ngikhombisa isibhamu athi mengakhuluma ngaphandle uzongidubula nazi inhlamvu zo-5 angikhombise zona ngisabisi. Ukukhombisa inhlamvu nesibhamu ngoba meqeda ukulala nawe umalume wakhe uzokudubula. Yebo. Uwatshela abantu. Yebo. Ngithini baba? Ngibingelele mbukelwe Vumani Film lo khuluma Vumani le kwamhlaba lengana awusona madoda le phansi manguzi siwa kakhubalo mbiwe egcekeni. South Africa. Lo mhlaba lo khohlakele Africa yonke la nikhona siyanithanda. Ngibingelele bhuti wami uyaphila. Sikhona siyaphila bhuti kunjani ku? Konke ku right mfowethu. Ngiyabona kade ungipintsha la ngodaba olubaleke kakhulu uthi kunengane ngabe usilandise nje kabanzi ukuthi ingane noma ungasho ukuthi eyapi ubani igama layo yabona. Yabo nje kahle bafuna nami ngikhala kangiqedi ngoba bafuna kwenzeka kanje kwenye ingane yangaphandle nasekhaya osisibambazele banezingane nabo. Manje lento eyenzekalayo yabo nje bafuna ngempela yami inhliziyo igayibozi. Ungakulandise bafutshela umbukeli ukuthi yini eyenzalayo. Mina ngifundile i-text ngayibona ungakutshela umbukeli ukuthi yini kahle kahle eyenzakalayo esibeka la njengamanje ngoba umbukeli akazi umangele nje muthi ukwenzeka kanje kwenzekalani impela bafu. Uyabona ke mina ngumuntu ongahlali kakhulu namantombazane futhi ke ngihlale nezinsizwa kahlahle isikakhulukazi uyabo. Ngithema ngilandise usisi wami ngodaba lana intombi leke yafika la engifike nayo. Engathula ngalicabanga bafu. Akuyona impilo leyana. Umfana owenza le nto kahle kahle ngokwami ukubuka kahle kahle ubushimani. Le nto yabo nje bafu ekusempeleni ngihlekezelwa izinyembezi lento mangiyicabanga usisi wami la osakhula uke wangitshela ukuthi usisi la uyahlukumezeka ekhaya. Ngibe sengibuza ke nami ukuthi akangilandisi uhlukumezeka kandlelani. Wayebese echaza usisi ukuthi usisi engathi ulala nomunye wabafowabo bama wakhe. Umalume ke lo umalume. Ngibeze ngibuza mina ukuthi sisi manje yona njengoba uzobikela mina nami ayikho into engayenza. Ayikho into engayenza ngoba ezobikela mina uthi mina ngithathe siphi isinqumo. Kungani ngamxoxela ngumama ekhaya ngoba phela nayo intombi nomama ekhaya. Umama akeke waziwa wonke amathaveni ngakithi. Ayikho ithaveni angaziwa kuyo uma walentombi lo. Ayikho ithaveni angaziwa kuyona. Udakwa uLesihlanu kuyena uLesihlanu umsomluko kuze kube uyisonto liyefana. Kahlahle mina uyisibotho. Kahlahle uyisibotho umama onganaki. Le ntombi ifana nomuntu owuthi uyimele lapha ekhaya kubo. Imele le ntombi le. Manje ke nomalume ke wayo ke usevele wathatha isinqumo sokuthi ebona intombi kuyena. Usebona intombi umalume intombi yasekhaya ke yangitshela ukuthi bayalalana. Angizange ngikholwe leyo nto. Angizange ngikholwe kodwa ke nami ngoba ngikutshela ukuthi ngiphila nenzizwa ngeke ngathatha abanye babafowethu. Ngathi asike siyovakashela umalume wayo le ntombi. Hayi kwasho khona ukuthi ayengangami. Siphume nje sengusiphume samagundane ke nabafowethu ngoba naye kuumuntu lolu hlobo oluphathi into eshisayo ibhamu. Siphume nje sesingasaphumi kahle nabafowethu. Manje ke mina le nto njoba ngizela uma kuthi ngiyafa ke mina ngiyolifela iqiniso. Uma kuthi ngiyafa ngenzela nombukele ekhaya ebona ukuthi ngiqungile ngithathile isibindi kahle kahle ngoba ngila ngithathile isibindi nami ngafana noma yini ngoba nginichazela nje ukuthi umalume uyingozi. Umalume manje mhlambe siswami ngabe iqiniso umalume ulala nawe. Ebiqiniso. Wayiqala kanjani lena? Waqala ngokuthi angithume ama-Friday, asita ngabe ngomthengela ama-drink, ngibuye ngizolanda imali endlini. So waqala kanjalo futhi kwangekho nje mnandi. Manje umama wayekephi?
uma wayesethavele ephuza ngoba vele endlini vela nginakwa mina. Awunako ekhaya Nkosi yami. Manje imali umama usebenza uyasebenza umama. Abakasebenzi. Uyitholaphi imali wenze njani makumele aphuze uphuza ngani? Bafu uyiphuza ngani kodwa Nkosi yami ngingaze ngibuza ingane ayikho right nayo. Uphuza lonke uhlobo bafo ngicathi ukubone na uma ufika ethaveni uma ufica abantu abakwaziyo ngithi uyofika uhlale nabo bebe nemali bazokuthengela kodwa isikakhulukazi ugxile kuloko kwamakhathoni lokho lobu nje obushibhile uyakwaleta lengane isahola iqolo kokuqala kodwa iqolo la akaliboni ayiliboni iqolo la ukuthi liyaphi. Unangaki seseminyaka? Na 12. Awu busa ingane ehlaza cwebe. Umalume unangaki umalume? Ayudonsile ngicabanga ngokuthi uno 30 something awuleqile ikhalenda mangaphosisi iseyishafa nje manje awucabanga ukuthi kukhona mhlambe ezinye izingane mhlambe azenza kuyona lento? Angeke vela ngithi umkhokha uyanda umkhokha ngeke kube ukuthi mhlasimbe njengoba ngilazi ziyophumela nazo obala nokho ngeke ngilidalula igama lika malume kodwa mhlasimbe bazobona ukuthi nakimi kuyenzeka kanje befike la ekhaya mhlasimbe bezocela usizo ngoba nami ngilana nje ngizofuna usizo ngizamile ukuthi njengoba nami ngiyindoda mhlambe ngizoyimela ayingangami baba ayingangami ngeke ngikukhohlisa kuphela le ngiphatha kabi no sisi bambazela banengane nabashana nami mhlasimbe nabayogilwa yiso kodwa ke mina ke bafuna ukutshele kowami uyokwenziwa lento hayi kuyokwembula kwembeso kuyokwembula kwembese phela mina ngiyinsizwa ke mina kodwa nje ke angiphatha kabi kakhulu indaba yalosisi asikho isinqumo esibanzi nami engasithatha ngicabanga ukuthi uyangibona bafasikho engasithatha isinqumo esibanzi manje siswami esikoleni akekho ke wamtshela omunye ngaphandle komngane wakho? Cha bathi ngingatsheli umuntu nje ngibani umlomo. Kwasho umalume ukuthi ungatsheli umuntu? Yebo. Awu kusiyami manje maniqeda ukwenza lento le ukunikana Ujwayele unginikeza imali u20 rand. Malini? U20 rand. Awu bafo. Yabonje bafu nami ngithema ngizwa ngizange ngiyikhole kodwa ngibheme ngakholwa sengithathile abanye babafowethu saya khona wafika wathi mina nguba ngizokhulumela lengane ukuthi umakoti la ekhaya mina ngingenaphi amagama akhulunywa umfowama wabo lengane ithi malume kulowa umuntu osekhulile futhi ungazi unasemqondweni akuthathi kahle akuthathi nje kahle akaze aboshwa wakwaboshwa lo muntu lona unamathathu agcwele umzimba wonke wakwaboshwa ngathi uyisebenzi ngaphakathi i28 lelana uyingozi nje kakhulu bafo mhlambe nje ungakusihala muzi bafo uhlalaphi lo muntu lo uyabona bafo yabonje noma mangidalula igama ke lahlala khona mhlasimbe bayovele bebona ukuthi ngibhekise kuba kodwa yabo bafo mawusenanda lapha ngaka ikukuphi lapha nangikhumbuze ntombi ungakamamba ulapho kumalume walentombi akahlali khona egcekeni kodwa uyaphuma bakhelene ngomakhelwane manje siswami uyenza nini lento ekseni noma emini noma ebusuku? Jwayele kuyenza ebusuku. Awu Nkosi yami umama usuke engekho vele umama phela uhlala emathaveni uhlala emathaveni umama yabo nje kahle manje ukudla uye wenze njani ukudla wenza njani umama uyapheka before ehambe uyadla khona ukudla noma kwenzakalani? Ukudla ngijwayele ukuthatha kamngane nami engijwayele ukufunda naye esikoleni ngoba umama usuke engapheki endlini hamba uphuza ematshwaleni futhi ujwayele ukulala khona sometimes. Manje umalume unendlu yakhe noma nilala endlini eyodwa? Silala endlini eyodwa sonke. Bafo kodwa yabonje bave mina angisenawo amaningi ngalolu daba angisenawo amaningi amaphoyisa ukwazama kwabuyela amaphoyisa bavuya ayabikelwa mhla nemihle efike mayemthathile ekusasa yambuyisa vele ke kuthiwa uyakhokha uneqembu lakhe lo muntu ngale uneqembu lakhe nje la abafana bagangayo baganga endaweni bayazi kodwa baganga khona mina baphathi ibhamu ngakho uyabonje bafuma ukuthi uzoyifaka ephoyiseni leyo ndaba mina ke sike sagejana naye sike salalelana endleleni sibanga yona leyo ndaba mina ngithathile lo sisi ngathi asene emaphoyiseni zithema sife emaphoyiseni shothi wathola ukuthi mina obizile amaphoyisa uthi uthole kanjani kangazi ngakho ngisole no ukuthi amaphoyisa nesandla naye
angathi bayazwana naye Mvulu. Sithe masisuka lapho sesibuye police station akuphelanga einsuku zintathu ngangilalelwa abantu ngadubuleka kabili bafu ngadutshulwa kabili ngavuka esibhedlela la uye futhi waqedwa wabuya wathi uyazizwa ke izigi zami la ihambe khona uthi ihamba phi angeke ukunaka into engahlangene nayo ngibese ngibona ukuthi le ndaba ingalosisi lo sisi uhlala kakhulu ekhaya kimi ufana nosisi kimi ufana nosisi manje yabo ukumbona ehlukumezekile engaphathekile kahle nezithiye ifika empilweni yakhe yonke le nto kufana nokuthi ijoka lami sisi wami lo mina ngimthathiso kwasisi kimi manje zonke lezi zinto lezi mayibuya zibuya kuyinto eyenzeke enganeni yakithi kahle lokho ke bafa kungiphathi kahle ngeke ngiqamba manga angeke ngaqamba manga kungiphatha ngihlaliseki kahle angihlaliseki nje ngempela. Hey my sister yini anyaseke wayenza umalume meqeda ukwenza lento ujalo ngikhombisa isibhamu athi mengakhuluma ngaphandle uzongidubula nazi inhlamvu zo5 angikhombise zona ngisabisi ukukhombisa inhlamvu nesibhamu ngoba meqeda ukulala nawe umalume wakhe uzokudubula muwatshela abantu esikoleni kuhamba kanjani esikoleni nakhona ngiyaya nje kodwa sometimes nje ujalo ungivalela endlini ngingagcina ngayanga futhi esikoleni. Bafo ngiya-understand kodwa uyindoda uyiqhawe ngoba sukhonela ukuza la bakhona abantu engibaziyo esingazama ukubathinta sibabone ukuthi bangakhona yini ukusisiza uyabona impela bafo nami nje okuyisona sizathu esingilethela nababukele emakhaya uma ukuthi mhlambe bezwa kuthiwa isho balalela amazolo kumina bayokwazi ukuthi kungani iqiniso mina bafo ngiyolifela iqiniso lo sisi akakwazi ukuxhaphazeka phambi kwami ngoba ngila ngoba ngiyazi ukuthi lukhona usizo engizolithola manje into engixakayo ingabe ungakubuzi kakhulu seswami ngoba ukho right ingabe unazi intombi mhlawumbe abantu abahlekisana nabo ngoba yenza yonke lento owayekhona ubefana nomfazi kodwa engalobole bengalobolile ubhuti ubefana nomfazi leyo ntombi yahamba lo mfo bethi mayisedakiwe ke naye ekhiphela isibhongo bemshaya nje ngakubeka nje shuthi kahle bemabuse yagcina intombi ithathile imithwalo yahamba yabuyela ekhaya kubo yasemakhaya leyo ntombi ngomthwalo ya nayo yagcina ihambile kuyimanje ayiphindanga yabuya ayikazi ibuye yahamba ukuhamba nje emva kwaleso sigameko yabona nje bafo ngiyathemba ngoba ngifikile lana usizo ngiyolithola noma ke bengenzelanga mina kodwa for lo wamphefumulo omncane ke mina nama ngeke ngisho ukuthi sengibone elikhulu emhlabeni kodwa leyani ngane incane kakhulu incane kakhulu ukuthi ingatheswa inkinga engaka lezi inkinga enkulu zindala kunawo le ngane ngiyathemba ngempela bafo ngoba ngifikile lana usizo mhlasimbe ukhona oyophosa esivivaneni okosizo futhi ke nawe ngoba ukhona nawe bafo uyayibona lento engiyishoyo wena umuntu oyothatha inyathelo ezibanzi ngalolu daba lalengane noma ke mina ngingasekho ngoba nami ngumuntu obuye baleka ngihlali isikakhulukazi ngapha koNanda ngingaphe hostel la ngihlalele khona impela bafuna manje ngithema ngifika la ngiphatha kabuhlungu udaba lalo sisi lungiphathe nje kabuhlungu bafu hey my sister ngiyakuzwa seswami manje umama kodwa uyakuthengela impahla cha ngithengeli ngoba ujwayele uhlala ematshwaleni futhi akasebenzi uyithola kanjani impahla wena ngijayele ukuyipho umakhelwane mangasekhaya omakhelwane vele bayazi ukuthi umama uphila impilo kanjani bayazi ingxenye nabasekhaya isikhathi esiningi lentombi isikhathi isichithe ekhaya kithi isuke ihlala ihle nje ekhaya kithi ngoba izilale khona ingakho ngithi kimi ufana nosisi kimi angikwazi ukumbukelela uma uthi nginentembi ngangalendlela eyenzeka phakathi kwakhe noma kuyena babukele ngiyacabanga ukuthi usisi kumele athole i-counseling awucabanga kanjalo bafa leyo nto ngeke ngayicabanga bafuna mina ngumuntu okosadla ngolidala yabo izinto ezikanjalo bafuna ngikholelwa isikakhulukazi kuzona angikholelwa nje usisi
kumele athole i-counselling but ke Engayithola i-case soyivula kwenye indawo hayi la hayi khona laphana nami leyo nto engike ngayicabanga manje obhululu laba basebenza ezinye izinto yabona impela uyakhokha phela lo wampilo uyakhokha ngoba imali futhi intanayo intanayo nje imali ubuye hambe nomashonisa mina alukho ibhizinisi elithena nalo alikho nje ngoba ushisa inyama khona laphana kwa i-tavern futhi akuyona ne-tavern Boxley stock dayisa ubhili kuncane uma ngivuma nginike omashonisa kuphela bamlandeli ngoba bayazi ukuthi bebemlandela abaphathi kobhuku lamanje uyingozi kakhulu wamuntu bafu ngoba nje ngikuchazela uyingozi nje kakhulu akufuneki uye khona usayothandabuza ungazazi ukuthi kanjani kumele uyuhlomile ngoba uyawumbatha uplastic omnyama uyawumbatha bafu mina ke igameko zakhe eziningi ngiyazazi nama angivele ngihlomeke mangiyakho angivele ngihlomeke angivele nje ngihlomeke ngithathile lesi sinqumo ngoba ngiyazi ukuthi na umphefumulo odinga ukusindiswa na umphefumulo mina ngisenendaba ngokwami bafo ibhlungu ngempela yabona lento eyenzakala umfowethu ibuyisa usize bafa ngifuna ukukhohlisa siswami uzoba right sizoyenza sure ukuthi uba right yes so bafo khuleka khona mina abantu engibaziyo so ngiyacabanga ukuthi sibathinde manje ngifuna just ukwenza isiqiniseko yabona impela ngifuna ukwenza isiqiniseko yabonje bafo yabonje lo wamphem ngendlela ingozi ngawo mina ke ingozi bafo iyanginukela la ingakhona lo wamphem akuyena umuntu nje mawufika uyakhona bafo kumele ufike ujimini ngoba uzoyithola into ecijilwe ingozi lo wamphem deshisayo nje uzoyithola hayi khuleka ngabe sazi insizwa mfowethu uyabona sazi insizwa kade nathi uyabona nje kuse South Africa la kunzima baba ufuna ukufonela lo muntu ozongisiza yabe police station thizeni memozo hello uyaphila nto yaphila njani ngiyaphila buka ukhuluma noVumana ngithi uyazi Vumani namhlanje ngakusiza kani hayi ngiyazi uyazi nje mina hlezi ngifonela mangifuna usizo kodwa hawo uyazi nje buka kusasa uzobe usebenza ngizobe ngikhona emsebenzini ngiyazi uyathanda ukudoja lapha ngoba wakusiza ukuthi ungene emaphoyiseni buka ngicela ukuthi kusasa ngizofika lapho khona into engifuna ukuthi ungisize ngayo nje icase encane yabona noma incane noma inkulu yabona case nje ethi kuba inkulu ungisize ngayo kusasa ngiyivula yami leyo case hayi kunomntwana odle ngileyo malume wakhe yabona so manje ngidinga ukuthi ngivule leyo case yabona uyazi mabayivula kwezinye indawo abanye baze bashaye bethotha obhululu babo yabona manje kubalula nokuthi kwenzeke yonke umkhoshosho lo yabona ndona hayi abantu odila nabo uVumani hayi okay nje ufethu ufike okay ngizokwenza njalo ngifika ngasikhatsini ngoba ungafika ngabo 9 okay angizokwenza njalo ngiyabonga ke uyazi ngiyabonga okay sure khuleka bafo lento lena hayi uzolunga mfowethu ngoba nathi sifike kunina baphatha abakhulu makhosi amakhulu siyathemba siyokhuleka kuzwakale la kunina siswami but ngiyathemba ukuthi konke kuzoba right yes kuzoba right ngiyacabanga bafu ukuthi kubalekile nokuthi ahlalele ngala kamakhelwane kunina yabona angahlaleli ngala ngomama wakhe ephuza kakhulu yabona impela bazoba right ntomba ngesi ngake ngathi ukuthi qaphu naye ngaleyo nto leyo kuphela ke ushutha amahloni kakhulu namahloni kakhulu sesibuka ukuthi phela mayisehlele sewumthwala ekhaya ngamtshela ukuthi kubo lapha bayazi ekhaya ukuthi uphila impiloni uma wakhe amzalayo uyazi ngakho ke ukuhlala ekhaya nje akungamnankinga kuyena efike nangasiphi isikhathi mayizi zothi ushayekile ethunjini efike ekhaya kubo akekho umuntu oyomxosha emfele ngamathi ingane yakithi le bayazi nasekhaya ngakho ke nje ngushoyo akazizwe khulekile ekhaya uyingcenye yomndeni uyezwa ntombi na nathi sozama ama social worker sozama ukuthi sikuhlanganise kusasa lokusaya kumele siyovula icase yabona zoba right high five yes be right ntombazana hayi be right babukeli kunzima eSouth Africa ukubona ukuthi ezinye izinto mazenzeka abantu abananembeza abanye banenhliziyo ezingaphandle siyabonga senithanda kakhulu amen